Mina uMiriam Ngcobo ohlala emahlabathini, kodwa ngiwena wala emahlabathini, ngihlala ko-Cape Town naseGoli, eSoweto nako-Port Shepstone. Sawubona wentombi. Yebo. Unjani Miriam? Siyaphila. Hayibo, angisazi. Awusasho ngani ukuthi phela, sorry kancane, awusasho ngani phela ukuthi bekunomshado kaSibanibani, hawu. Ngizososhe. Ngikubonile, yazi ngathi bekuwena ubushada. Yebo. Hayibo we Miriam, kuzwile phela emshadweni ukuthi inyama ibingakanani. Naye biningi shemi, ithe xatha. We Miriam. Yebo. Ngizokubona ntombi, kusawashele wami. Umyeni wakho yena wenza njani? Hayibo. Hey, umyeni wakho wenza njani? Wahamba waye emakhaya. Wena wakushiya la eThekwini? Yebo. Bazothatha abantu babantu. Angeke bangithathe. Wathi umyeni wakho ovala kuphi? Eh? Wathi umyeni wakho ovala kuphi ungadedeli? Yimini uMiriam. Eh, umyeni wakho wathi ovala kephi? Wathi ngovala eThekwini. Idolobha lakhe lapha impahla yakho ifihlile. Yebo. Ngizwile kuthiwa bamakhelwane uke wakuthi. All right. Ngizokubona. Okay, bye. Yebo, say.